Uzomisaphi baba? Ngoba nakhona yazoxosha umuntu isiholo lento. Kodwa lalela kanjani? Nje ngikengani lana. Mahlalela. Kenda kubanzima lapha. Baba kasazwisisi. Sesiyalo wamambele. Ngicela ukwenze njani? Into mina ngitshele ukuthi wena uphupha umdlemu. Umntana ngazacabanga into enjalo. Nangoke nami ngize ngasho ngathi angeke ayenze lo mntana ubheka umntana alungile kodwa uthi hayi yena ngeke asakhona uhlala nawe la endlini ngoba yena akayiphuphi into engamanje uphupha into eyiqiniso. Manje kuba nzima la endlini asisakhulumisane kunzima vela omunye ubheka lo omunye ubheka le uma ngithi sithi asithathintani le manje ngiyabona ukuthi umshado uzophela ngokuba khona kwakula endlini. Umfundisi wezela umtsheli. Umfundisi angamtsheli mara ngizamile ukumfonela. Ngami wathi yena so ngithena Sunday ngoba usuka semsebenzini phakathi neviki. Mara ngizama ukucabanga ukuthi ngiyele kumamfundisi ngoba ngokuthi ngikhulume naye ukuthi sesenza kanjani masisi. Ngoba hayi kunzima uthi yena uma kungahambi wena ngaba ngcono ukuhambela. Kunzima umshado uyaphela uyabhidlika umshado. Mama vele sifuna ukuthi la ungilahle. Ngizaqonda ku mama ngoba impilo yami wena uyayazi. Angazi mntanami kodwa umshado uyaphela. Uma sekazohamba sishela endlini soyithu sizoyenza kanjani? Sizosala sithini njebali. Ngokuthi lamalangana vele ube vele nawe uyambona ukuthi makangena nje akusathi ungene nomazi. So